Noma wala mabhiya thina sibala indawo sibala ibizo baba mkhulu. Yengenze ukukhona. Kodwa mawuthi siyazansi. Kubuye. Top bambu jathi. Wathatha abantu begcina isiko abafundele enkolweni sesizwa ekhona uyesuka washintsha yena wathi yena useyinsizwa manje akaselona ikhona kangakanani ngabantu abashiya lapha odakeni ayikho lento ukhathile ishipi sokugcina futhi ufika ngonongoma kunongoma kuneyisizono unongoma vele kuneyinsiza indawo yokusiza indawo esehlala mkhosi yena ngoba lapho ungakwanongoma kodwa into esiyaziyo ngaye sibhala ngenhlosi kathayi to ask you something. Yes. Mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala ngalanda imbuzi ngayishaba ngakhaya notshwala besintu ubheka nalo nokhamba